Lezi khukhula kuthiwa ziqale emva kwemvula enamandla yayizolo ebusuku ngehora lesishiyagalombili. Ngasolwandle eThekwini kutholakale isidumbu namhlanje ekuseni. Kanti kule ndawo eyimjondolo zinhlanu izidumbu ezimuke namanzi. Kuzo kubalwa nezingane ezintathu. Omunye umndeni ulahlekelwe umama wekhaya. Uma mina usisi wami ingane mase kube lezi amakhelwane ezu3 no auntie lo next door naye nengane yakhe nomunye umfana. Ngeshwa ke bona ke bahlulekile ukuqinisela ukubambelela ehlahleni ngoba vele badala amanzi bephusha kakhulu ephezulu la. Kusenjalo kumenze ukusebenza enxanxatheleni yezitolo eMlazi ngenxa yezikhukhula. Amakhasimende abethi azothenga ezitolo afice amanzi egcwele yonke indawo. Bengize Capitec ngithi ngizokhipha okuncane ngikwazi ukuthumela ekhaya. Manje ngithola ukuthi imoli yethu ayikwazi ukusebenza. Umonakalo omkhulu kakhulu. Lezi khukhula zihlasele nasePortshepstone. Abanikazi bezitolo edolobheni kusenamhlanje bebala umonakalo owenzekile. When the water is not going through to the sea, then all the water is coming straight here. It's like one of kind of a tornado. Izinhlangano ezihlinzeka ngosizo zifake isandla. We are here with blankets, mattresses, hygiene packs, food packs, everything that will make them comfortable where they will be moved just now to another venue. Izikhulu zikahulumeni zihambele indawo ezikhahlamezekile. We are really saddened by the situation, and it's a situation that we would not wish for anybody. It's one death too many. We are here just to give the comfort and the solace that government works for them, and it's unfortunately that the weather pattern continues to be like this. Abatakulayo basathungatha abanye abantu abalahlekile.